Lalelani-ke nginitsheleke mina ngeke ngize ngiphume ngeke ngize ngihambe la ekhaya. Hayi asizodlala. Hayi never. Asizodlala wena la ekhaya. Ngeke isekhaya nami. Never ukuthi wena kumele uzokwenza i-chicken house la abancane abadala oBen 5 oBen 10 oBen 20. Never. Ngeke kwenzeke lokho. Isiphi isikolo sifakayo einganeni kubazukulu bakho? Uthi ababukele siphi isithombe uma wena wenza kanjalo? Basuke bengaboni kavele Uyabonakala nje kuseni nomakhelwane bayakubona masuphuma nabo. Hayi akusodokwe. Hayi. Ntshontsha phela mina hawu yini? Ikuphi inkinga? Cela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Siphinde saminyaka kweminye imizi angichazeki futhi lokho njengoba nisibona sishuthe emzini owodwa episode esibili sikwamashu and siye sibone ukuthi kubalekile ukuthi siphephe. Ukuphepha kwethu kukanjani-ke mfethu ukuthi sihlale endaweni eyodwa singalesi cacama ngoba siphethe amakhamera abizayo. Yabona uyayibonela nje iquality. So kuyasiphoqa ukuthi sihlale endaweni eyodwa bese siyababiza-ke laba abasibhalelile sibasondeze eduze bese sokwazi ukwenza umsebenzi. Without any waste of time, cela ukuthatha leli thuba ngibingelele usisi seduze kwami. Sawubona dadewethu njani? Yebo sawubona sisi. Yebo, ngicela bandla ubingele umbukeli we-Black Life TV uzisho ukuthi uba owakaba. Sanibonani babukeli ba-Black Life TV. Igama lami nguNosisa Wajali. Sandwa sami. Oh, sorry. Ungaqhubeka musu ufuna uhlala phezu kodaba? No, hlala ungahlala. Uze ufisa la ikhasi kusize ngani Sandwa? Ngize la ngifuna aba-Black Life bangisize ngokuthi ngihlushwa uma wami. Uyaphuza kakhulu uma wami. Abalethi nabantu kecekini. Abantu shuthi abantu bakhe ngazi noma jola nabo yini. Kodwa nje uthothi asisalali kahle ebusuku. Nginaney'ngane ey'ncane ukuthi ziyavuka esikoleni ayisakwazi ukuvuka. Manje iphatha kambi leyo nto? Ngiphatha kabi ngifisa nje usizo angazi noba ngikhulume noma wami. When ingane ingakho nazo Sandwa if you don't mind me asking? Ney'ngane eziwu-2. Oh. Umfana nentombazane. Oh, ikona lokho uxakayo. Abekho abantu abadala bakhona mhlawumbe ekhaya ngaphandle kokuthi? Cha, akusekho abantu abadala, imina noma wami. Bese kuthi umamncane usenekwakhe vele khona umamncane kodwa unekwakhe. Kodwa wakhuluma noma mncane ngalolu daba because kweminye imindeni uthola ukuthi siyangenelela kanti wena ubatshelile emndenini bese kuthiwa why uqala ngamakhamera singazange sikhulume zomndeni? Angakhuluma noma mncane kusho ukuthi isikhathi esiningi vele uhleze kwakhe. Noma ngikhuluma uyasho ukuthi ayizozama ukukhuluma nodadewabo. Ngingabusazi noma bagcine bekhulumile yini noma kanjani. Kodwa nje ngayiboni imiphumela ukuthi kugcine kwenzeke njani. Ngqubekela phambili. Ngqubekela phambili. Okay. So uma yena ukhuluma naye uyathini? Uyangithethise athi kubo la angingani mina ekhaya. Shuthi angazi noma uchaza ukuthi ngeke ababa yini. Usazwana nobaba bengani? Cha angisazwani naye. Oh. Okay, ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi sizofanele sizame ukumsondeza uma cause asikwazi ukuthi noma ungasixoxela istory ukuthi uzizwa kanjani and lokho akuphathi kahle kodwa kuye kuphoqa ukuthi sibe nayo uma. Naye asho usayid lakhe le story. If it's possible singakwazi usona bamncane size ukuthi uzizwa kanjani. And ngifuna ukuthi sicacise le because abantu baba confused. Sisuke solalela udaba lakho sizama ukusiza. Sibone singakwazi ukusiza. Akukho emandleni ethu ukuthi singakwazi ukushintsha umqondo wamama. Kodwa siyazama ukuthi simsize. So kule case let's hope uma uzokwazi usilalela mhlawumbe axolisa abone ukuthi angenza ngenye indlela. Ngoba abantu abadala bayaba nalokho ukuthi nawe usukhulile ihamba yabo. Kodwa-ke ngoba sazi lokushini umuzi nje family house family house. Mangayasabanga nenhlanhla yokuganwa noma uganelwe uyohlala ekhaya. Right Yebo, right. Ngathi ucabanga kakhulu nje ayi okay. Cha ukuthi uma into ahlezi engithiwa ngayo bathi angingani ekhaya la ngizalwa khona ababami. Ngiqale ukuthi ngoba abashadile nje
And ukhulele ekhaya Ngikhulele komalume. ekhaya uchaza ukuthini umama esho kanje. Kodwa unabo ubudlelwane nabantu bakababa. Nginabo ubudlelwane. Ukuthi awukhulelanga khona. No, I get you. Asingasimotsheki isikhathi sando sami. Bukelo Black Life nangu sisechaza udaba lakho ukuthi unenkinga nomama omzalayo. Umama omzalayo ngathi uyasela kakhulu, uyagijimisa ngala yaqinisa blind. Into emshayayo ile ukuthi yena unabantwana, so umama efikile ezojabula la emagcekeni. Ugcina abangumsindi ingane ebithola ikusasa zayo esikoleni bese le nto iyayiphazamisa ingane. Waseyachaza ukuthi nabantu abuye abalethe emaceleni. Ngangabisazi ukuthi abalethe emaceleni kanjani, like unabantu ajola nabo noma kuba nabantu engabusazi noma uma uyajola naye uBenton. Ngoba uthi bakabe uthi uyavuka ekuseni uma khona umuntu aphelezana naye. amnyonyobisayo. Amnyonyobisayo ingane seziyabuka yonke leyo nto. Abantu abancane iningi nayo. Bona abancane kunaye kube khona isikhathi kube yikho ehlala. Abusazi. Kangile umayo. Ungabusazi ukuthi hawu ma. Bekungcono ke ekuqaleni kwabe sazilula. Yabo umuntu oyedwa. Manje bese uthiniki athi kwabazukulu bakho. Basho nje usugogo uhlezi shintsha abantu. No ngiyakuzwa sanda sami. Asenze nje nibafethu azivele sihambe somlando umamncane sizama ukuthola noma mhlawumbe mekhona umamncane kuzoba khona ibalance ethize yabo azivele sibalande bafethu. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahhala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Cela usasa lethuba ngiphinde kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sisakhona ke kulomndeni simenye usisi la waqalile udaba lakhe walichaza ukuthi unenkinga kamzali ufisa simsize. Sesiyabona ukuthi kuyaphoqa ukuthi umzali abe khona wasephinde wastate futhi ukuthi khona noma mncane ngabona ukuthi hayi ngathi kuhle kakhulu ukuze sizokwazi ukuthatha wonke ama-side kungabe ngathi manje silalela umntwana and so athekhe umzali kanti mekhona dadwabo izoba lula kakhulu into yethu. Sandwa sami sebefikile abazali. Cela usalethuba kubingelele masabona njani? Ngiyaphila. Yebo, ngicela bandla nje ubingelele umbukelo Black Life uzisho ukuthi uba wakaba isibongo. Mina nguNokuthula ngwakajali. Okay, Sandwa. Yebo mami. Yebo, ngiyabingelela ngumthozani wakajali. Okay, Sandwa sabo. Ubani kuma Uma lo ngalo ikepisi. Oh. Uma umntwana uze kuwena uzochazela ngicela umtshela ukuthi indaba usibhalelile. Usho nje iqiniso konke ocabangayo ofisa sikusize ngayo ungabi khona nje indaba zokuthi esayidini isho ukuthi ukuthi uma utshela noBenton ngikwenza kanje na kanje ukuze kuzoba lo sikwazi ukusiza. Ma, nginenkinga njengoba ngihlezi ukukhuza. Ufika ebusuku udakiwe uhambe nabantu uthothi uzongena nomuntu endlini oBenton. Sinkathi uyabashintsha nabantu uthothi leli ilanga ikhehla. Khona nezingane la. Ubamba umsindo ucumula wenza yonke le nto. Ngikhuza ngithi ma izingane zavuka ekuseni esikoleni. Kodwa wena uqhubeke ungithuka. Uthi uqala khona bithi la. Awugodwa ngeke abababa. Ngenze njani ke ma ngoba phela ngizalwa wena mase ngidahla wena. Lalela ke ngane yami njoba ngisho ngihleze ngikutshela ukuthi angisakudingi la ekhaya ngoba nami njoba ngiyifikile noBenton bami akusodokwe lami lelo ukuthi izingane zakho nazo izingane zakho ziyayibonisa ugogo oright useyintweni. So ufunani ke ufuna kusikize ngani ngcono uhamba kodwa ukuyekini kubo kababa wakho sezwani Kodwa ngiyephi ma ngibe ngikhulele la kubo kababa wakho ngiyephi kubo kababa wakho bengilahla wena manje ushonaphi hayi hamba uyekini
ikithi la ikwami ikithi Mina ngazi ukuthi Lalela-ke sis. Ila ngikhulele khona. Lalela wesisi. la Ingane lalela ingane yafika kumina yazongibikela ngalolu daba lwakho. ya Ukuthi wena la ekhaya wenza i-Jacken House. Wena la ekhaya akulalwa kwenziwa yonke into engafanele. La ekhaya sikhuliswanga kanjalo. La ekhaya siphilisanga kanjalo. Uma wena usuhluleka ukuhlala nengane yakho wenza lento oyenzayo lamanyala ekuthiwa uyawenzwa phakathi komuzi la ekhaya asihlangani nawo thina. So angiwadingi. Siwumndeni nje asiwadingi. Sicela lamanyala owenzayo la ekhaya uwayeke. Uwayeke ingane le yala ekhaya ibhilonga la ekhaya ayisoze yayandawo. Kunalokho akuphuma wena noBenson bakho. Uyogrufa nabo lapha yana emgwaqeni hayi la. Ngedele uma Emzini kamama nobaba. lalela-ke nginitsheleke mina ngeke ngize ngiphume ngeke ngize ngihambe la ekhaya Hayi asizodlala. Hayi never. Asizodlala wena la ekhaya. Ngeke isekhaya nami. Never ukuthi wena never kumele uzokwenza i-Jacken House la abancane abadala oBen 5 oBen 10 oBen 20 never ngeke kwenzeke lokho. Isiphi isikolo sifakayo einganeni kubazukulu bakho uthi ababukele siphi isithombe uma wena wenza kanjalo basuke bengaboni kavele uyabonakala nje senomakhelwane bayakubona masuphuma nabo hayi akusodokwe hayi ntshontsha phela mina hawu yini ikuphi inkinga ho Kodwa mani kuba wonke umuntu usuke ebuka. Ngisho omakhelwane. mina ngitshela ngisho nawo omakhelwane Ngisho nawo abangani bami. hayi balungile ngoba nabo abangani bakho kavele nabazali babo banje benza njengami ufunani Ubabla akusimina ngedwa Ibabla. hayi ngeke ngize ngikutshele ngiyababona ha ufunani awungeke phansi wena dadewethu angeke ngoba ena mase ngiphuzile futhi ngeke uzungikhona hayi ngeke lalela kodwa lalela hamba ukwenza le kude hayi la ekhaya hayi kodwa ilokho nje 10 mami kavele ngizofika nabo namakhehlami ngizofika nawo silale Uyanqana wena uyoqasha wena ma? hayi ngeke ngize ngiqashe Ungaqasha ngisindala kangaka uyikhulisele la ekhaya? hayi ngeke ngize ngihambe ngiyoqasha ngoba eyakho lengane oyibuyisa amanyala Kubo isancane khona izokhula yazi ukuthi ihlala kababayo. hayi bengithanda ukuhlala nawe uma phela bekuyingane yami sihlala nawe sisi la ekhaya yebo ngahamba mina ngayoshada ngaya kwami wasala wena washintsha impilo besiphila la ekhaya esikubangayo nawe ilokho le impilo abazali bethu abasifundisanga lempilo wayikhulisa ingane bayikhulisa kahle sileli ndawo yini lesikushintshile manje hayi usushintshwa yini Cha wena sengathi uma kuba uyena ohambayo ke at least. Uba ungikhulisele kanti yebo kanjani ma? hayi uyabona ukuthi umuzi wakithi awusenathi isithunzi through wena Loyiqeda ukumathi ufana noma hamba oqasha-ke wena Indaba kahambi wena ngoba uwedwa. hayi ngcono ukuhambe wena uyoqasha noBen 5 hayi Cha manje lenza ngayo nabo hayi shame. umnandi kabi mangihleli nabo Ngifaka iy'nkomo. wema wejesu yibo laba bakwenze nje Into leyo yenza kuma wema weJesu yini lodwa. wemhlola Hayi shame. ngoba uyiqhemlike elikhulu-ke hamba Ngize ngifise kodwa uyabona amanyala lawo wenzayo ngize ngifise ukuthi ingabe mina ngangazalwa ngani lo mama. Shame. uyabona ukuthi amanyala lawo hawu sisi yini amanyala lawo wenzayo phambi kwengane eyakho lengane nami ngathi angixosha nje mhlawumbe. uyinika siphi isithombe ma wenze njeni Nomdala ngithi. uyena omdala yebo Abanga. kodwa buka ukuthi ulenze njani ikhaya hawu ngoba nakho ngoba nakho emncane nje imfuhlumfuhle nje ngoba nakho emncane imfuhlumfuhle mina ngakhiwe kahle oBen 10 nanamakhehla ayagcwala ngami ufunani Bese wenzelani akuthengela inkophe. Bese ngifaka iy'nkopha ngenze Nekepisi le-om. nekepisi lami le-om Hayi bese ngabe Hayi mawami ngiyabonga. ngophasidakele sibuye sizoyilalela Ngcono ukuthi asifike esobha lo sisi. Uma ucabanga mesobha uyaba sobha uba njani mesobha?
Mawuzomfikela ekuseni. Kodwa-ke akamnuki bona. Uney'nsuku. Kusho ukuthi segazini. Hayi. Kuma-hormones. Kuma-hormones on the body. Throughout the hormones. Hayi kodwa uyinkinga dadewethu. Hayi uyinkinga shame. Hayi uyincwadi engafundeki noma ungayibhekisela phansi noma uyibhekise eceleni. Muhleni lapho ngena. Awungekele phansi. Ikuphi inkinga yakho? Hayi akakhohlwa-ke. Akhohlwa noma yikhapha. Ngokhohlwa ngisho ukushaya isikhathi sokukhipha labantu bakhe. Hayi kodwa wey'kopha. Yebo. Kodwa isikhathi sokukhipha open 10. Hayi. Abakhiphe sebebuka umphakathi. Suke kusamnandi, kusemnandi sisayicisa kamnandi sisahleli. Usugoga ngithi uyazi? Ngiyakwazi ukuthi ngugogo. Nampa abazukulu kuyena lo lengane yami. Intombazane nomfana. Bamthanda ngabe ugogo wabo. Manje ugogo njobe njena ephila lempilo abajwayele. Ubukani la ubuka camera? Ubukani? Abajwayele. Ayingeke ngiyiboni kahle le. Mhlawumbe singabuye sibuye ngelinye ilanga. Mhlawumbe amakhamera engekho but ngicase udinga ucwepheshe nakona ukuthi uhlezi esey'nkambini zikafaro inkinga kwayona le. Yebo. Because inkambi kafaro sandwa sami sikhuluma iqiniso ziyakwenzisa izinto ey'bhedayo. Akasaboni sekhulile. Kodwa ngibona ngathi impilo yaselokishini-ke leyo. Utshwala mebukhona nje ugcina uyibhihivele ngendlela yakho ecabanga ngayo ukuthi i-right for wena. And isuke i-right ekhanda lakho. Hayi i-right kabi. Ufunani? Ngifuna ukuthi ukwazi ukulalela ingane yakho uye kuletha abantu besilisa egcekeni. Ilokho nje sikucelayo. Ngicela ukuxolisa sisi wami. Phela kwesinye isikhathi ingqondo siyabuya. Ukuthi nawe ngane yami ngizozama. Ake ngizama ngicela ukuzama. Angizame ukwehlisa. Okay. Kodwa ngiyabathanda phela open 10 mama. Mina dadewethu bengicela ungabafaki ekhaya. Ungayikhombisi ingane isithombe esingalungile. Hamba nabo. Uye la niphuza khona, uphelele khona. Wena uze ekhaya wedwa. Ukuze abazukulu bakhule ngendlela efanele. Nendodakazi yakho lo ikubeke endaweni efanele ube umama. Ngoba manje lento yenu uzogcina ningasazwani. Seningasahloniphani. Mangase nje kulunge kuleyo ndawo sisi. Impela uqinisile ngempela. Ngoba phela ngesikwazi ukukushayela umthetho ngomzimba wakho. Sithi yeka total. Yebo. Kodwa sicela nje inhlonipho, ukuhloniphana nokubekezelelana nokuthandana. Mase ukwazi kuma kula umaphuzo. Uzokwazi kuba umama. Wesisi. Ngane yami ngiyacela. Ngizozama. Ukukwenza. Awu mama uthi uzozama uchaza ukuthini phela ukuzama ngicela ukuzama. Uzozama noma uzokwenza? Ngoba phela angenze. Angazami angenze. Uzokwenza. Angikuthathi. Angikufake emqondweni, angene emqondweni. Ukuthi ngizokwenza. Umuhle kodwa nje. Hayi, ngiyabonga. Nenkomo zakho. Ubuka ikamera yini? Ubukani? Nje. Mdalo wami nje. Nje. Azithi mzala. Uvumani ukuthi azithi mzala? Mzala wani manje? Phela ucabanga ngoBen 5 manje. Ushawa isikhathi uthi ngabe sephuzile manje. Ngabe sengivude kabi kumanje nabe. Manje bakwenzelana noBen 10? Hayi sihlalela kamnandi. Hayi bayambotobotoza kamnandi. Ubotobotoza nje umsebenzi wakho. Phazamdala weba. Awusemdala lamanyalo washoyo. Menzi. Mame, awu lawo manyala Jesu. Akuve kumnandi. No sengi-right. Like ngithe kanjani sengi-right mina ngiyabonga kakhulu. Siswami ngoba khona mamncane zolebe ekweseka yabo sibone ukuthi siyanjani phambi solo sikucheck but angiyiboni into esitholayo ephathekayo kuma because manje uyikhaya. Hayi ngizozama. Nakhe uzozama mos. Ngizozama. Mengazameki-ke saqolisa ukuthi asifikanga la. Kuba ngcono umuntu mesimbona ukuthi u-right. Manje yabo mesibona ngathi nje khona ne% noma kuthiwa khona 2% noma engazange aphuza.
asikisi namhlanje mhlawumbe uphuza izolo asikisi so kuyenzeka ukuthi sisale egazini kodwa likhona iphesenti elikhona ngeke ngize ngigaraje ukuthi lingakanani. Nami ngiyabona. Bafethu nayizwela kumndeni wakajali mina ngibona ukuthi bayazwana bayathandana just that nje uma uyicharacter yakhe nje yambona nje nawe ukuthi nje hayi uyiphilela impilo yakhe ngendlela athanda ngayo and thina sikwazi ukufaka umqondo obuhlakani kulesi simo akusona mina I'm soling ukuthi kune percent elithize ukuthi 1 2 3 4 5 16 angazi but lona percent likhona ngisho noma ngangibuza mina ngingasimoshika isikhathi bafethu angibonge kakhulu mamncane for ukuthi uze bube khona usihloniphe ukwazi uzosiza uzoseka undodakazi sibonga kakhulu nawe mama ngiyabonga na umuhle nenkophe zakho kuthiwa uzube late ngabane ube late ukhipha abafana ngokuthi ube late einkopheni umzwe indodakazi esho njalo ngimuzwe kahle hayi ingane yami ifuneke ngizame wehlise ngizokwehlisa uhloniphe ingane abazukulu because bazokhula beyibuka lento bese bayenza abazukulu bami bayangithanda ugogo bese bethi ugogo tshitshi ugogo tshitshi Ilento yebo uthi leyo nto ekunqamnisayo ingakho ukujona nabafana abancane ngugogo tshitshi nabafana abancane bakubiza ugogo tshitshi ubaby baby ukhona ubebe ugogo bafethu yabona emhlabeni. sizamile ukusiza thank you so much for usinikeza ithuba nokusithemba Black Life mina umlangeni Makasela ngicabanga uyidede inkundla bafethu and ngiyacabanga nami ubukele ayibonela bafethu mina ngibona uthando nje likhona kulomndeni ngaphandle ukuthi uma unezinto zakhe azenzayo mhlawumbe efuna ukuthi akhalimiswe here and there ukuze umndeni ube right nondodakazi agcine right ngithanda ibhadi bafethu siphinde sibonane sengihambile mina mfethu ungalenzi iphutha lokuthi ungasubscribe ungalike ungashare please make sure you do that kubalekile kakhulu ukuze ungeke uzuphuthwe ama-episodes amasha angenayo nezinto ezintsha ke sihle siphethe ka Black Life TV sekhona nama live sessions so it's easy for you ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani ungathayi mina ngiyibonanga ithola fresh live session whereby uzokwazi ukucommunicate nathi kutshela ukuthi senzani sicabangani mekhona ucwepheshe sizwe nawe ukuthi ngempela ocwepheshe lo Makasela hleze khuluma ngakho basiza ngani thina ka Black Life TV mina ngithanda ibhadi siphinde sibonane I'm out.